Sacela ukubuza ukuthi ngabe manje sesenzani? Manje sizohlela utshani bokwendlalela ujeqe. Manje-ke mawungawufakanga utshani ujeqe uba njani? Kwesinye isikhathi amanzi uma seseshile uma ungawundlalelanga ngotshani ujeqe amanzi mase seshila ujeqe uvele ushele phakathi yebo phansi. Manje kutshani-ke mawungabufakanga kwenzeka njani noma ufaka izinkuni? Mawungabufakanga utshani uyakwazi ukufaka izinkuni wenzela ukuthi ungawubeki phansi. Ukuze-ke uyibone lento engikhuluma ngayo, asambeni khona ngizofike ngikutshengise. Sengizophumelela ngizophumelela. Nabuke manje utshani bethu sesizobufaka la sizondlalela. Manje masuqedile ukufaka uzofaka ini? Ngizobe sengifaka amanzi. Ngifaka amanzi ebese ngifaka ujeqe wami kuplastiki ebese-ke sengibeka iziko sengiyapheka. Manje ukubuza ukuthi ubeka amahora amangakanani ujeqe? Ngizobeka amahora 3. Manje-ke sesizoqala ngokufaka amanzi. Sizawugoqa-ke uplastiki ukuze sizofaka kahle ujeqe wethu. Sesiyawufaka-ke ujeqe wethu. Sizobopha la ukuze kungezongena amanzi. Funeka-ke ukuwenze kanje ukuze uzophuma uyigaqa kahle umilali. Mase sowuqedile-ke ungawubeka esitofini, ungawupheka futhi naphansi.